South Africa sabingelela ngenza kwethu kuphi nakuplan khona nibela umduduzo wamkhwanazi singapha ke empangeni endaweni ethiwa esentambanane emaringini size emndenini ke walapha ekhaya banosiza abanalo la balithweleke lika mama welapha ekhaya ugogo onesimo esingesihlonyewe nesamvela kodwa ke sizoxoxa ke nayo intombi endala isho ukuthi ke kwenzakalani yini emphethe yamqala nini iluphi usiza sezamile mhlawumbe ukuthi alithole uma engalithola usizo kuthiwa akalithole ngoba yini. Siyakubingelela mama. Yebo sanibona. Yebo njani? Sikhona saba kathuleleni thina gogo bani? ugogo uMabuthelezi. Oganele kwabani? KwaButhelezi. Ganele kwaButhelezi. UMabuthelezi Yebo. wayeganela kwaMtshali wahamba uMtshali Yebo. waya le ekhaya Ekhaya kephi gogo? ezulwini. Ezulwini. Ngamuphi unyaka? Uhambe ngithi 2023 Senabantwana nabo sabantwana abangaki? babili Oh gogo. intombi nendoda. Yebo. Intombi itoha khona ngapha kwelasefilidi. Oh yebo. Insizwa iselapha eVarsity. Oh yebo. Yeah. Wawuwedwa kuMantshinga noma nayo umnakwenu? Awu hey Yebo. awuze ukuthi udrive uyisoka lamanyala. Kwakuthi live? Ha, Wani? waqale washayela amabhasi tesuka lapho benenhliziyo engaka. Yebo. Washayela amavaterkani. Now oh manake mana. Wamthanda neletha amanzi nekhaya. Wamthanda drive ibus noma drive ikabaterkani? Mina ngimthande nje esediliva amabhasi. Lalela phela. Nami ubaba uyisoka lamanyala. Oh. Umkhwanazi ubambe igama ubaba wami ngizalayo. Waqale wadrive la ka washesha. Wema. Kusekhona nekhathishi la. Ngiyayibona. Ikhathishi lapha aqala khona driver khona. Oh manje ngathi ngicabanga bagibeza mahala. Isoka lamanyala. Elamanyalo yabona udriver. Yebo. Nizwe njalo ingane. Yebo. Ungabathanda udriver. Gogo. Ngephuthela into yonke. Oh maba u12. Ingane sasu23. Uyazwa? Mina ngenhla ngaba ngedwa kuma intombi yakwaShowe. Nakho yakwasho. Bathanda neshowe naye esedrive washesha. Yikho kumtshali naye nje ubuthi nje babeshela ngamabhasi omlungu. Nathi nje oma baqoma ebhasini lapha. Cha ke angimqomanga nje ebhasini. Phela ngithi udriver webhasi angithi. Waye udriver webhasi. Wakushela ngebhasi nawe ubona ukuthi udriver webhasi la. Hawu ngizodla kahle. Ugibela mali. Kanti nca bengiyisebenzela mina. Yebo. Yabona lapho empangeni. Okusekwehluke khona indlela yesasa. Yebo. Nanku umlungu wayedayisa impuphu nakho konke. Yebo. Osiwagcina khisla. Ngangilapho ke mina. Wakushela la umtshali. Cha, umtshali ungase ngizele ingane eseyikhulile. Ninaye. Ugule nje. Wagula nje. Akwamchithela isikhathi ngithe ngizwa sokuthi usehambile. Manake nacaca naye. Cha. Owazanga ashintshade. Cha. Ube nawo unkosikazi omunye. Awu. Seshonile, bashonile babili. Yebo. Sekuselo yedwa. Wena mkhoza amangaka nje. Wangithi yasho ukuthi udriving uyabutha. Yebo. Kwagcwele ibhasi. Wayebutha loya. Yebo. Futhi ukhohle nje lo muntu onolaka uyithanda kanjani into. Waficana nokuthi khona engakhuluma ethula nje ukubuke ngamehlo. Thula mina ngibuke. Phike ngokuthi mayenyekile nginendaba. Yebo. Anginandaba naye. Futhi babefana ngoba nami ubaba hayi lalingafakwa ameze ekhaya hayi. Uyilo muntu wathi maqhamuka nje kubaleka ngisho inkukhu egcekeni. Egcekeni. Kodwa eThekwini ngala afike abe muhle ngale eThekwini. Angithi uyabona ke. Ubaba mina ngangihamba naye ngingakhulumi ngisho ukuthi ngilambile ayikho ingane ekwazi ukuthi imoto enike nilambile. Uyolambuza ubuye.
khona idrink yayimbi kabi okuthiwa i-Indian tonic ngiyayibona. ephuza leyo drink into ngokuyinto nje ngishehlile emotweni ngokuyinto njani biyababa le nto. Kodwa-ke siyabonga ubona impilo isakhona kwena siyabona nazi ney'ngane nabazukulu. Yebo. Ngiyabonga. Yebo noma nje sibona phela isimo sinje. Ngoba nje ngavela ngigula. Ngizalelwe eNkandla esibhedlela. Yebo. Ngagula. Ngithe uma ngifika ekhaya kwasuka lapha kucicana. Yini kusukana la kucicane besibonayo? Kwaze kwabonakala ithambo. La ekhaya? Ngase ngisekhaya eMelmoth. Yebo, uqala eMelmoth lento ekuphethe? Yangiqala eNkandla esibhedlela. Yiyo la basibizele udaba lawo ukuthi kunje eSouth Africa nibona nje umama. Nakho okwangahlatshwa ugagane lapha ya ngishaya inkomo. Ugagane ngaphandle komuzi? Lapha nje ngaphandle komuzi. Ngamuphi unyaka nini? Beku 21 Phumzile. 2024. 2004? Yeah. Wahlatshwa ameva? Ugagane khona lolu ugagane usinamanazi athi ugagane. Lokubathi? Yeah. Ya lithile phela ugagane linolaka ugagane. Ha. Yebo. Manje ke lapha ya ngalo kwasothini. Kunengane ngazoma yakwaDladla noma yakwabani. Insizwa nje ithi ngangicabela umala ezulima khona. Bangiqose nje. La isandla sasibola kodwa ngiyathemba siyaze yasinda ngoba ngisahamba emotweni. Yena ingane? Kwakuyinhle. Yahlatshwa ugagane? Naye yahlatshwa ugagane. Kanti phela ugagane phela ngathi bathi liyingozi nensila yalo. Masho njalo udokotela. Akufuneki kusala insila. Wathi yangihlaba emthanjeni. Kwasala insila? Akangichazelanga ke lapho. Hayi. Angifisi lutho ugagane. Nalihlaba nalikhipha laphuma? Ngalikhipha ngaso leso sikhathi igazi lophayo. Yebo, lalingene kakhulu shana. Wahlala insuku ezu4 kwathi kulolu ngaya kudokotela. Unyalo ngasabekini phansi? Mangizwa lokhu kufuthe lokho. Le insila leyalo mhlambe. Manje uthe udokotela wayibheka wathi hayi indaba isemsamo. Usho udokotela? Ya kuye walapha waseZimbabwe. Wathi indaba isemsamo. Ya khona ongakulungisanga emsamo. Yeah. Angisazi ke manje ukuthi ngizolungiswa ubani ngoba. Mana-ke usho udokotela akakabi nje? Cha. Kuseplain nje kuseyilesi nje sodwa. Futhi asambanga ngwathi udokotela mayinkalelo wathi ucine lapho ugagana. Ngihlaba ngangigijima nami ngishaya inkomo. Ay bezwaphuza amanzi ami ngiyakha kwakhiwa lendlu. Amanzi. Yebo. Lezi izinto zinamandla sidudula nangeyimpondo. Inkomo. Hawu. Yebo. Angithandi lutho. Manje udokotela uthi indaba esemsamo akanalo nosizo yena. Awangiboni unalo ngoba usizo lwadokotela lwathi anginqume. Yebo. Mlenze. Ngaphendula mina ngathi njengoba ngingedwa nje ekhaya ngizophuziswa ubani amanzi. Ngizogezwa uba. Yebo. Ngizophekelwa uba. Ngoba ngiyawazi umlenze. Wayesethula. Kanti beke uvuvukale lo mlenze. Yebo. Minutes abo 52. Ngahlala lapha eMlalazi eshowe. Eyonini zakwaMagwaza. Yebo. Awu kwangathi ziqoqe yonke lento zayibeka lapha zaqoqa nje esifubeni zabeka lapha. Ngeke ungizwe manje ngikhwehlela. Wathula nami ngathi du. Hayi. Manje gogo
esibhedlela bathi usizo alukho kungcono banqoma umlenze Bathi anginqunywe. wanqaba Awu ngangizophakelwa uba anginqabanga. bathini phela ngithi khona lecathu lesifakwayo unyawo olifakwayo abakhuluma ngalo Cha, abakhulumanga lutho. Abuthana amanqeza ngithi abamathi. dokotela Ehhe. Ukhona nomnyama. mhm Abathi isibongo sakho wakathethwayo. yeah Hayi. Athula ngathi. Base bethi hamba ke. Uzobuya ubuye. yeah Yebo. wahamba udo Ngahamba. Ngabuyela. yebo Anika amaphilisi. mhm Hayi. Kwangathi kuyangithembisa. Kuyawohlowohlo. yebo Angikwazi lokho sokususelezi eseziqhakazi imbali. Hayi. mana gogo ebusuku njani uyakwazi ukulala Ngiyakwazi ukulala. azikho inhlungu Namhlanje mhm lonke leli sonto lokhu kuqaliwe ngikhala inyembezi ebusuku. yini bekuzwa thina ukuthi kuza thina Cha, akuzinini. yebo Izinto zakhona. izinto zini gogo Into zokuthiwa uma uvakasha abangekho. Abanye bakuphathela into enhle, abanye bakuphathela into enhle. Ebese bakhona abafutha ngemoya yabo. njengamanje gogo njengoba sila sibiziwe ekhaya la ingane ziphatheke kabi ngokubona gogo zifisela usizo ukhuluma neSouth Africa gogo la nabantu abalandela ithuleleni usizo olunjani ongathi uyalidinga gogo kulesimo sesikanje sisibona Uyabona ke mntanami lapho ke ichaza ngithi kungaba njani ninginikeze nale nqodlana ewu4 khona ebanjwa ngapha nanga engikwazi ukuhamba ibile hamba kanje obhalansa ngayo yokubhalansa iqhutshwe ukubhalansa ngoba manje zibuye zinguyisi induku lezi okay esibhedlela bakunika ngana ama crashes induku lezo kuhamba nje esibhedlela banginika lokho kuyindololwane yeah abanginikanga lokho okuhamba abathi walk okay kule gogo ukuthi babethi nqoma umlenze awuyizwa ayi ngayibuka mina ukuthi ngizokunesoba mayengakafiki makude okay gogo angisho ukuthi akube njalo nani ngicabanga ukuthi niyangizwe ekhaya asazi sifo sinesiphethe ugogo yabo engathi mhlambe mangathi ngiyalela umuntu mina mhlambe ngingakubiza ngecornflower yabo but icornflower siyazi endaweni ezicashile kodwa ngingayibiza ngayo ungathi into engathi icornflower ngoba uyayibona indlela evela ngayo uma gogo kungathiwa ugogo uyonqoma umlenze bese tholakala umlenze azowufaka lento ikhona ngaphezulu kodwa noma ngaphansi kwedolo kuphela igcine ngaphansi kwedolo okay umlenze nakho nje umlenze ya uma ngathiwa gogo nanku umlenze uzokwazi ukuthi uthole umlenze ozowufaka mangabe kuthiwa mhlambe ke lo ofaka uthiwe ozokwenza ukuthi uphinde ukwazi ukuqhubeka unyathele uhambe ukhona umfana esasifunda nayo akwamtshali okade sengweleza ubemfishanyana nje emuhle seyihwanqa angisamboni manje ngiyabona ukuthi umbhekeni swahamba yebo waphindela kube menmoya unjani kokwenjani wayenqunywa umlenze wayeshaywe ilokho inhlangano wayazi leyo nyoka engaka nje yebo yamthinka akokumala unyawo langaka yebo isifundiso esuyise samthatha samphosa kwamagwazi esibhedlela uDr Khari wamnqobo Chunkulu umlenze base bemfakela lokufakela wasebemfakela lo ke
ofakwa ngapha usubhinqa ukhala. Ekwazi ukuhamba. Hawu wayekwazi ukuhamba futhi ehlakaniphile ey'fundweni besingatholi lutho. Yebo. Angazi ukuthi kwagcinelaphi. Kunjani kona gogo ukubona mhlawumbe mangathiwa nanku umlenze bayakutholela ungeke ukumukele ukuthi njengaleyo? Uma ngakuthiwa ayilapheki mhlawumbe lethi ekuphethe. Bengathi mina bekwelapheke kuqala. Yes impela nje kuzozanywa ukulapheka ngithi sizoba nje basila nje ikhona ukuthi sicele usizo kubantu ukuthi nasi isifo esiphethe ugogo. Yebo. Baveleke abangavela nabangachaza abachazayo. But ke maka mhlawumbe ukuthi ke kunhlangazimuka nomoya. Bese kunqonywa ke lo mlenze. Cha phela uzosana nazi izingane ekhaya nixoxe. Nisani ixoxe ekhaya. Yebo. Bazovela abantu la abalandela inhlangano yethu lethuleleni. Abazoveza imbono yabo mhlawumbe nosiza abantu bangaba mhlawumbe nanalo. Nabo odokotela babuke abazizi izifo. Nabalaphi bendabuko bakhona abasilandelayo imisebenzi esiyenzayo siyivezela abantu ukuthi sicela usizo la kanye nabathandazi. Uma ke ukuthi bonke sekuyavela mhlawumbe asithembe uNkulunkulu mhlawumbe angaba muhle lithoya losizo. But ke uma lingatholakala kulokho ukuthi makuthiwa ayi umlenze singamthengela ugogo. Nalokho ngifisa ukubeka engqondweni mhlawumbe ukuthi uyokwazi nokuthi nikumukele wena gogo oqala ngoba ngale komndeni kufanele siqale kuwena kuqala. Ngoba lento iphethe wena. Bayoxoxa nawe mhlawumbe batholakale futhi nabaluleki bezengqondo because isimilo esinjalo sikadinga bethola ama social worker azohlala phansi nawe gogo axoxe nawe. Ukukhombisa impilo ngale ukuthi iyoqhubeka kanjani. Njengoba usho nje ukuthi wayekhona umtshala ngithi. Enanifunda naye. Kwakuwumfana kwangewuye umfana umtshalo uyise umfana. Umfana nifunda naye. Kwakuwumtshali nje esatholana naye engwasemzini yangasekhaya eyasukayo. Impilo eqhubeka kodwa umlenze ungasekho kanti bemfakela lokufakela. Awu. Ubengasafunda. Ubefunda. Ubhekeni ubefunda. Ngisho lokho ukuthi angithi kodwa wambona uyekwazi ukwenza izinto zonke uyekwazi ukuhamba nje. Ubequla kabi ngenduku yakhe. Edlala futhi ibhola. Awu uyabona. Futhi ke phela wayisingane. Yebo. Le old age isikhulile. Yebo gogo. Wow. Manje ngizwe ukuthi uphelwa namaphilisi enhlungu gogo. Nikhala ngawo. Manje inhlungu ziyakushaya nje akukho into ovika ngayo. Akukho into sasephelile. Usebenzisa hlobo namaphilisi? Awu angisakhethile. Ngicela ubacele gogo bakuthengele amaphilisi. Cela nje gogo. Ukuthi ngisebenzisa iPanado bese kuba iIndocid. Akhona futhi la amanye. Khona kuthiwa ama-pen block yawazi? Ngiyawazi lawo. Bese bakhona futhi kuthiwa ama-brufen lawa bomvu lawa. ama-brufen. Seyixabana nawo ngesisu ngiyabona wezwane nesisu sekeleni. Maningi ukuhlukana kwawo ke namaphilisi enhlungu kodwa bazosho abawaziyo mhlawumbe ukuthi ke ugogo njengoba yesho nje ukuthi manje inhlungu zishaya egazini kuyena. Lokho abangasilekela ngakho kuleli ntombi endala ngamaphilisi. Mhlawumbe ke bafakelwe iba namabaposela mhlawumbe ingane ziwalandeke la empangeni gogo. Zingawalanda lapha. Kukephi lapha gogo? Mbona into yabo lapha mina. Na iclinic nje ngaphansi. Iclinic. Abakunikanga eclinic nobese kuphela mhlawumbe walanda khona eclinic. Sengihambe kakhulu kwaze kwashintsha sister. Ngibathe ngicela amaphilisi. Bathi hey wena isifo sakho siqondene namaphilisi into yesiZulu. Ngoba nakhona ngamfica udokotela. Noma ngihafa ngola kanje. Ukuhafela ukuthini? Ungihafela ukuthi mina bengayingani kodokotela abakhulu. Empangeni. Phela ufuna ukudlulisa yena ngithi. Ngithi mina kwathiwa sewuqala lapha kanti siye empangeni. Yebo. Hayi ke ngamshiya. Yebo. Hayi.
South Africa njengoba ngisho nje ukuthi kumina similar as i-cornflower, but-ke nayo gogo njengoba besho ukuthi bathi odokotela into yesiZulu, into yasemsamo, asazi-ke, asinalwazi, sibancane, kodwa-ke nani nizoyibona nisho ukuthi ngabe yini le, iluphi mhlampe-ke usizo angakwazi ukuthi alithole. Cha, ntombi endala, kuqala namakhaza nokhwayela ngingafuni ukubambezela kakhulu. Ngicela ukhulume gogo la nabantu bakwaThuleleni. Naba nje gogo, buka bona lapha. Ucele gogo usizo ongase ulicele gogo. Oh. Yebo. Akashuka umntwana ukuthi. Hayi sengishilo mina gogo, ngacela. Oh, bantu abami. Ngicela nale ndukwana. Nakho banjwa ngapha nangapha. Yebo. Ngoba manje angikwazi ukuhamba manje. Mhm. Sengibona ukuthi ngiyanqobeka ke manje. Mhm. Ngoba lo mlenze uyaphila. Yebo. Kodwa lo ayikushona. Yebo. Ebese ke seningipha amaphilisi. Mhm. Hayi amaphilisi ke kwaba impilo ngokungasuka ngencane. Hayi. Mhm. Hayi. Ngangokuthi wona lo mlenze wake wabuya wathi Siyoni sasemlala saqulela ngehlabathi elinamanzi. Saphela insukwana ngase ngiqondile. Ya. Yebo gogo. Manje ke kungisuka nje manje ukugula. Hayi. Usuka nje manje. Ngahlatshwa ugagane nansi esigxotshana singenhla lapha. Ubhana nenkomo igcwele lapha sengicasukile nami seyichitha amanzi ami emphongolwaneni. Kwakweza la ekhaya inkomo? Ezalemize phezulu. Oh, zingeza ekhaya kanti. Ezekhaya bekulapha sisha lesi sibaya saze silale inkomo. Naba kanti ingeka nini inkomo? We Ntombi. Ngizala ukubheka lezi ngeke inkomo zika mama. Naba abazukulu zingeke nini inkomo ka mama kanti lapha? Azikho. Abasalwana abafana? Nina nibanikelani nini uthando bengaloboli? Nina nibanikelani uthando nina bengaloboli? Ngoba phela dlalana nilinde. Niyasibona lesibali simangala nina lesibaya gogo, batshele. Kulesi sibanje basimile kanje simangayela bona. Simangalela bona sifuna inkomo phakathi. Kungangeni ungiyosha ekhala ngesango. Ya. Akungene abazothi lapha ekhaya. Nje. Beqhuba amabheke ezongela sibayeni. Ya. Yebo gogo. Kodwa ke cha engakwenza kwaba kuhle uNkulunkulu. Yebo Ntombi ndaba. Bathandana beyizingane laba bantu. Yebo. Baze bashada. Banezingane ezimbili. Oh, lo kandodana? Yebo, hawu ndodana wenza kahle ndodana, nangu umakoti siyambona. Hayi uthi la ikholwe khona kunemithetho. Amazethu sisi. Yebo. Fakwa. Cha, gogo ngathi bese ngahlala nje usuku lonke nawe gogo sixoxele. Umnandi siyobona uNkulunkulu esivumile siyobuya gogo. Sengiphathela amaphilisi. Yebo nenduku lesizocela nje abakathuleni ngempela basilekele kanza kwethu ngomnikelo ongakwazi ukuthi ugogo athengeleke le nduku ayicelayo yabo yokuhamba. Ngiyayibona le ayishoyo le inanamasondo phambili lapha ngithi. Inamasondo. Bambelele. Ungena phakathi wena ngithi kuyona. Ya. Niyangazi ukuthi imalini mayidayisa ngoba ke phela bamnika ngesibhedlela naseklinikhi njengoba la nje nami ngithukile because akanawo ngisho ama crashes. Yabo uhamba nganazi induku. Yabo induku yemob le. Induku yemob. Nansi nayi. Lethanda into yokuhamba kagogo. Mnikeni ugogo babone eSouth Africa ukuthi uhamba ngani ugogo, mnikeni induku zakhe. Nazi induku kagogo. Yabo. Nazi. South Africa uhamba ngale nto gogo nje banibona nje kulesi simo. Ngoba phela unyawo lisabekeke phansi lapha. Yikho nje lokho kade ndozela ngakho. Ngiyanazi ke ngane zakwethu esisho sithi umuntu ngabantu. Kulokho akucela ugogo nje amaphilisi enhlungu naloko kuhamba while ke sisabheka mhlawumbe ukuthi usizo lingaqhamuka ngapi. Indusidi. Nani gogo? Indusidi. Yini indusidi gogo? Amaphilisi ambhoshongwana ayela. Mana gogo.
Ngiyaxoxela gogo. Ngabuya Ntombi endala ngize ekhaya ngiyafika ngangiphethwe ikhanda. Yeah. Unyaka odlule okumsombuluko. Ngifike ngicela amaphilisi lapho kuma ngiphethwe ikhanda. Anginikeza usalukazi sami amaphilisi athi hey nampi izenhlungu yabo. Athi uphuze elilodwa yabo. Ngicabanga ukuthi lo mbhoshongo oshoyo. Mina uthi ngifuna ikhanda liphele manje. Kungaka nje. Yeah. Ngivele ngiphuze 2. Hawu. Ngilale gogo. Ungani kuphuzwa kulalwa nje kuphela. Hey, ngavuka ekseni ngifuna ngiyokhozini kwishow ekseni. Ngavuka ngiyibona indlu ngathi indlu ya round. Hey. Ngathi mhlawumbe kuba ngisavuka ebuthongweni ngabeka amanzi ngageza ngaphuma. Ngiyethi eksini nje ngazi ukuthi ikhanda lihambe kahle. Uyabona okhozini kwangathi istudio nabasakazi baya round angithi yabo. Ngaphuma okhozini ngashona ekhaya ngavala ucingo ngalala ngavuka ngo2. Nkosi yami. Ushayelile uba. Uthi angangigibela intekezi. Uthi uma hey kuphuza iphilisi elilodwa kulento. Andla strong ayawe inhlungu. Awayinhlungu ngempela. Ngicabanga ukuthi lo olushoyo umbhoshongana lokho kuloko. Akumbhoshwana nje kungaka. Kushaya inhlungu iphele nya. Nya. Oh gogo. Seke ngakuthenga lapha ekhaya. Yiwo la uthi nawo uyacela. Yeah. Yini igama lawo? I-Indoseed. Ngicela nisize ugogo nimthengele i-Indoseed. Kodwa phela kufanele kube nomuntu gogo i-prescription ozokuchazela phela mhlawumbe esekhemisi noma udokotela. Ungalokhu ugwinya amaphilisi nje ngenxa yokuthi uzwe inhlungu ozokwazi ukuthi akunike ukuthi asetshenziswa kanjani. Ungasali nje ubone uzogwinya nje wani uyogwinya wakuvuka inhlungu ugwinya ngoba nawo phela amaphilisi alimaza. Alimaza ngoba wathi ngwelezane. Funeka uthole ozwaginga bemabili ntambama usula. Manje adayisaphi la? Akwenqaba lapha eklinikhi. Esitolo la wekaphisa inhlungu la mhlawumbe ama-compressor wathi washo. Ngithengaphi la? Khona nje kwi-tuck shop la. Sithenga empangeni. Akhona e-tuck shop? Akukho. Awutholakala? Hawu gogo. Awekho amaphilisi enhlungu la e-tuck shop? Khona Angizwa? Na betha khona gogo. kukhona iphi inhlobo? Ngeke gogo. Panado ngimangayo. I-right bata. Cha phela kubambanise. Yabambanisa. Gogo. Athama othenga gogo. Uzwathenga gogo? Amaphilisi. Nike ingane lezi gogo ziyokunika ukuthenga amaphilisi. Phela ukwazi ukulala Ntombi endala. Hayi. Intombi kaMtshali madoda. Oh. Intombi kaMtshali. Uwathenga gogo. Ngiyabonga mntana. Uwathenga gogo. Hawu ngiyabonga. Ukwazi ukulala. Uthe umabani umama? Umashoba. Oh, nanku ngizokwashoba lo mhlophe. Omhlophe. Nanku yana nje itheqile omkhulu. Ukhona ushoba ongapha kwakuthiwa kufuneka silande inkomo khona. Insizwe yesibhayile kaThweleni udadewethu impela wagana yalotshola waqeda kaShoba wavela wayibuyela manje insizwe ifuna inkomo zayo. Into engathi uShoba ngapha akafuni nenkomo. Wabakhipha ngomkhonto kabi bazokhuluma wakhipha yena umkhwenyana. Kodwa ngagcina ngimfonele lo Shoba ngazi noma ngenze ukuthi khona kodwa ungala impela. Intamba Umunye ongapho thini bese kwakhona ongale. Thatha umzi yakwaShobe lapha khona lokho kuvela okuncane. Hayi ngizoke ngibuza nami ngoba ukhona impela umalume wakwethi impela ekhaya komama. Ongapha empangeni. Ngizabe khona kaShoba ngizothola kaShoba mina le eshowe embongolwane stilo yayo. Yebo umama ke wami lo. Ngiyabonga uma usho njalo. Yebo gogo. Hawu. Cha. Ukhalo liselide selihambayo gogo. Eyinganeni la ngabe khona efisa ukuphawula mhlawumbe ukuphefumula nesimo sika gogo. Sondela nje uzoma ngapha. Dadwethu. Yehla nje uzanga ma. Yebo sawubona. Yebo njani? Siyaphila. Siyaphila nathi. Ubani igama? Phumzile Mbhele. Thina esicela nje sacela bakithi nisize. Phumzile uba la ekhaya.
umngane yalo mama. Oh. Indodakazi yakhe. Yeah. Yebo. Kwenzakalani ngogogo? Ugogo ade samqala isilonda sakhe. Wahamba waya ezibhedlela nje ezihlukene wangakwazi ukusizakala kwaze kwafika isikhathi seCovid. Then mase kufika isikhathi seCovid wangabe sakwazi ukuqhubeka ke. Washiya phansi ngoba vele usizo bengatholi bengakwazi ukusizakala. Wagcina sesedikikala ke ngoba noshukela babemsheka ushukela bengawutholi. Angazi ke noma manje usenawo yini ushukela kodwa into esicela ukuthi besize ngayo socela ukuthi nisize nje ukuthi nisilaphele nje abakungakwazi ukuthi besize la. Ngoba kahle kahle uright nasemzimbeni. Inkinga yakhe nje ila emlenzeni kuphela. Leyo nto sicela nje besize bonke nje inhlangano engakwazi ukuthi zingenelele la socela izisize. Ngokweni manibheka lephathe ugogo kwenzakalani indle? Nala senabena afuna khona usizo bathi yini? Mina angaze ngizwe kwathiwa yini ngoba sagcina sihamba kwaDokotela umakazayi nje kubantu bezulu besho ukuthi yini. Angikhumbuli ehamba abantu bezulu. Nisolani nini? Asisoli ukuthi mhlambe yini thina into esingayazi singabantu abangakwazi ukuthi besibonelele ngoba nathi sibancane sazi ukuthi kuyini lento kahle kahle. Asikwazi. Kulokho ababekusho esibhedlela bethi akasiko umlenze. Nina kutheni okwena? Akaze sitshele. Yena ugogo? Akazi. Kanti usukuyamba nobani eclinic? Sibedlela. Uyihamba yedwa ngalezo ikhathi. Nathi behamba yedwa kulezo ikhathi ibhedlela ezo2 zazimsiza. Wathi ejeka nje wayihlala phansi ngoba engangafika nami ngizombheka lana. Wangitshela khona esinye isibhedlela uhambile wakuso bathi mabemsheka bathola singathi kuneyinuno ngaphakathi. La ngaphakathi wangitshela khona amaphilisi owasebenzisayo azama ukuthi abulale lezi nuno engaphakathi. Yes. Okay ma. Ngicela ukukhuluma nabantu bakaThuleni ucela usizo asazi ke mhlambe ke si advise abantu ukuthi ke kuhle kubo ukushiya inamba but ke ngoba sicela usizo abantu abaningi kaThuleleni baye balithola usizo ngakho ukuthi phela masiliveza kanje udaba bese beshiya inamba ukuthi labo abafisa nokulekelela mhlambe noma ngabe mhlambe imnikelo ngoba ugogo seshilo uthe ucala amaphilisi enhlungu nalenduku le yokuhamba le insimbi. Ukuze makukhona mhlawumbe abafisa ukulekelela mhlawumbe nabafisa mhlawumbe ukuthi bafike bazobona ugogo ba-examine ugogo bakwazi ukuthi bazonithola kephi ma? Ngibanike inamba? Kuzoba kuwena ma? Ngoba nathi sicela usizo. Ngizocela ukuthi bethole inamba yamakoti uhlale full la ekhaya mina ngoba vela ngihlala la ekhaya. Yabo. Nalijonga besikhuluma nala ngithi ahlala lana. Ihlala ngeke uzibathembela into abantu abayihambelayo la. ubani singashiya inamba yakho uvuma? Makoti. Uyakuvuma lokho? Yena uhlale naye full time uma. Okay. Kwavuma uqala kwingane. Yebo. Ya. Lo umncane. Uyayazi inamba yakhe? Okay. Ngizocela ukuthi nisisize lenhlangano enikuyona inhlangano zonke zala eSouth Africa zokwazi ukuthi singenelele ngendlela esixakeke ngakhona. Yebo. Nathi sehlulekile sesingenze njani ayikho into esingasayizamile kahle kahle sithola lanko sithole lokhu sithi akuzama akuphumeleli. Yebo. Asiboni umehluko wenzakalayo. Okay. Inamba ithini ma ungayibiza? Ithini ma? 064 876 3062. Ngicela uyiphinde ma? 064 876 3062. Bazothola okay, bazothola ke usisi ke ukaMajola okhala kaMtshali okuyena ke ohleli nogogo. South Africa ke ilokho njengenhlangano ethule besizoncelela la ekhaya ukuthi ke nalo usiza silivezayo likagogo. Usekhaya ugogo siyacelayo siyacela kulabo bangakwazi ukuthinteka bebe nalo usizo lokuthi bangakwazi ukunikela basilekelele ngane zakwethu basilekelele nangogogo umuntu omdala ebulawa lesifo esingasazi kuwona wonke umuntu othi akwazi ukubona le episode kagogo siyacela nje usizo. Siyabonga nisale kahle emakhaya.